Sikhuluma kumanje bangaphezulu kuka-140,000 abantu ngenyanga abasebenzisa ama-systems nama-link akhona laphana kwi-website ya-WesBank ukusizakala ngey'ndlela ezahlukahlukene. Sike sakhuluma lapha nge-vehicle finance calculator ekubalelayo ukuthi uma ufuna ukuthenga imoto ethile ungakhokha malini kanjani. Saphinde futhi sagijima saya laphana kwi-Fast app la khona ufike-ke u-aplaye khona uma sebebonile ukuthi no uzokwazi ukumela lento oyi-aplayelayo. Uyakwazi-ke ukuphinda uthathe esinye isinyathelo laphana nge-Fast app la usubheka khona ukuthi kazi ngiya-afforda yini, ngizokwazi yini ukukhokhela imoto ethile uma ngifisa ukuyithenga. Makunjalo-ke usuya-aplaya khona kwi-Fast app, imizuzwana nje futhi sebekutshelile ukuthi hhayi sekulungile uzokwazi ukuthola leso sibonelelo. Konke-ke lokhu osukwenzile kwi-Fast app, ama-dealers ey'moto ezahlukahlukene ayakwazi ukuthi akubone. Uyakwazi ukuthi i-process yonke yenzeke uhleli kusofa wakho noma-ke edeskini lakho ekhaya. Usuyophuma nje ekhaya, imoto yakho usuyoyilanda, usuyosayina, yonke into isiyenzekile okukhombisayo ukuthi u-WesBank makufika kwezobuchwepheshe uyabonelela ngazo zonke iy'ndlela uma ufisa ukuthenga imoto. Kunezindleko engizoyihlukanisa kathathu ekumele uzikhumbule. Dealership charges ngizochaza, kube umshwalense, insurance, ebese kube i-debt cover. Asike sibuyele emuva sichaze i-dealership charges. Lana-ke iy'ndleko nje la khona uma ufika kuyi-dealer ezizoba khona ukuze ukwazi ukuhamba imoto yakho. Administration fees, ezamaphepha abazibhalayo, zonke lezo zinto ziyakhokhelwa. Kube i-delivery ukuze imoto isuke phela ekhaya noma isuke esitolo ifike ekhaya. Ebese okugcina i-licensing yemoto. Uma-ke uzizwe ngathi no, engathi le ndleko inkulu kakhulu angeke ngikwazi ukuyi-afforda, uyakwazi ukuthi no, ngicela sibonisane laphana singehlisa kanjani le mali ukuze ngikwazi ukukhokha kangcono. Enye-ke yezinto ongasithole usuyikhokhela ngaphansi kwalokhu ama-accessories. Ama-accessories-ke uyakhetha ukuthi ngiyafisa yini ukuwafaka. Mhlawumbe ufuna imoto yakho ihluke kwezinye, mhlawumbe uthanda ukuthi ngithanda ukuthi ibe nama-seat leather, omunye uthanda ukuthi kube ne-tow bar, omunye ufuna i-special grab. Izinto nje ozithandelayo ezingafiki zihamba nemoto ziyakhokhelwa-ke nazo. Kuye kuthi masikhuluma nge-tracker ayikhokhelwa kwi-dealership ngoba phela ukhumbule i-tracker ifika nenkampani yakhona okuyiyona ezosho ukuthi njalo ngenyanga nanku R2 ozowukhipha ukuze sikwazi ukuthi imoto yakho sibheke ukuthi ihambaphi. Uqapheleke ungagcumi uhlale bawuthenjiswa laphana i-underseal noma i-cover insurance ye-underseal, asikho isidingo. Khumbule phela imoto iyafika ne-corrosion warranty okuyenye yezinto ezibhekayo zonke lezo zinto. Sengifika manje ku-number 2, i-insurance. Siyazi ukuthi kwesinye isikhathi akumnandi ukhipha imali ye-insurance, kodwa i-insurance fana ne-umbrella, akumnandi uhlezi uyiphethe kodwa uyajabula makuqala imvula ikhona. Kanjalo ne-insurance, akumnandi uhlezi uyikhokha kodwa ujabula kakhulu uma kuwukuthi uvelelwe yingozi ikhona, mhlawumbe isimo sezulu sibe sibi, imoto yalimala ngandlela thize ikhona, nezinye nje izinto nezindleko eziphathwa i-insurance. Ibaluleke kakhulu ukuthi ihleze ikhona ngenxa yalezo zizathu. Kuye kube kuhle-ke ukuthi uthathe i-comprehensive cover kwi-insurance ngoba iyona ebhekelela zonke izinto ongase uyicabange. Imoto iyantshontshwa, iyalimala, usengozini, nezinye izinto eziye zithinte mhlawumbe ukulimala kwemoto ungazithola ukuthi usukhiphe ephaketheni lakho ngoba khona into ethile ebingakhaviwe. Uyibalekeleke lento yokuthi uma usuphumile nje esitolo uyagijima ujike khona ebese uyayikhansela i-insurance ngoba into ezokwenzeka ukuthi uma imoto ilimala, isengozini noma ngesimo esithile kuyofuza ukuthi wena uthathe imali yakho ukhokhe. Kujwayelekile ukuthi usungalindele ukuthi uzoba naleso simo ebese kungakhokheki uyithola usubhekana nenkinga. I-product yokugcina-ke kube i-debt cover njengoba sesibalile. I-debt cover-ke ikulekelela la khona uvelelwa isimo esithile noma khona into eyenzakalayo eholala ekutheni ungakwazi ukukhokha ngazizathu thizeni. Mhlawumbe uyagula kakhulu usembhedeni awukwazi ukuya emsebenzini awuholi. Mhlawumbe udiliziwe emsebenzini imali ayingeni.
kuba khona lezo zinyanga enivumelana ngazo ukuthi no, uma kuvela isimo esithize anike ningilekelele zikhaveke ngingazitholi sengiblacklist. Kuye kube khona ke i-customer protection plan. I-customer protection plan iyakuvikela ukuthi la khona kuvele isifo esikuthiyayo ukuthi ukwazi ukusebenza ukhaveke. La khona oshonayo kukhaveke futhi. Uma futhi mhlambe uvelelwa ingozi thizeni bese ngasimo thizeni uthola usuphila nokukhubazeka, nalapho futhi iyakulekelela ukwazi ukuthi ukhokheleke. Number 2 kukhona i-retrenchment cover. Lapho ke kuvikela ekutheni uma usuzithola ulahlekelwa umsebenzi ukwazi ukuthi i-installment zakho ziqhubeke zikhokheleke. Ebese ke kuba khona i-insurance shortfall. Lana ke kugada ukuthi uma kwenzeka kube nesimo uvelelwe ingozi yemoto ebese insurance ithi no, sizokunika u100 ukuze ukhokheleke, kanti ibank ubusalikweleta u150, iyona ke esizofika nalowo 50 igcwalise la kushoda khona. Sifika number 4 ke, deposit protector. La khona uma ke sesivelile lesimo wavelelwa ingozi bayakwazi ukuthi i-deposit yakho bakunike iphelele, kodwa ke leyo amount limited ku 500,000 rand. Ukhumbuleke ukuthi kwesinye isikhathi uye ube nazo lezi zinto zikhaveke, abe khona wonke amaplani nazo zonke indlela zokuthi ungazitholi usesimeni la khona ukhipha imali, kodwa ebese ungasukumi uye ebhange lakho usho ukuthi nakho sekuvelile uzithole ungakhaveki. Makukuthi azikho lezi zinto ithuba lisekhona, sukuma khona ne-internet ukwazi ukuthi uzi-applyele zikhaveke.